kungelula, kungekho wayengavuma, kungekho wayengacabanga nokuthi kodwa emhlabeni mayebheka umhlaba ukuthi ngizoya mina ngiyokwenzani. Kodwa uJesu wasukuma wathi thuma mina Nkosi. Amen. Inkonzo uJesu ayizoyenza emhlabeni yayingelula. Haleluya. Kungekho ongayibekezelela. Haleluya. Kodwa uJesu wayimele ngoba ehamba noBaba uNkulunkulu. Haleluya. Lapho uJesu khona esefikile emhlabeni ezosifela, uma esefile bembethele esiphambanweni. Haleluya. Uma ngabe abantu la emhlabeni mhlawumbe umuntu uyadlula emhlabeni, esedlulile nje umuntu, kuyaye kufike izalukazi noma kufike amakhehla bezobuza ukuthi konje izwi lokugcina afike walikhuluma ngaphambi kokuthi ashone litheni. Haleluya. Bayafisa ukwazi ukuthi izwi lokugcina, ngoba izwi lokugcina yizwe libalulekile. Haleluya. Kunezwi akhona amazwi umuntu awakhulumayo egula yebo uyawasha, kodwa mabe sekulezi sikhathi sokugcina, isikhathi sokuthi useyadlula emhlabeni uyafa, kunamazwi awakhulumayo abazosala emhlabeni bewabamba bese bewenza. Haleluya. Nathi uJesu Kristu kunamazwi ayisikhombisa awasho. Haleluya. Ukuze nathi namhlanje nakuyingakho sila ngenxa lawo mazwi ayisikhombisa akhulunywa inkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya. Wakhuluma uJesu sekuyizwi leli lesithupha njengoba besho. Sebemmukulile uJesu. Ngiyayibona ukumukulwa into enzima, ngoba into ebuhlungu, ngoba usuke ungalindele lutho ukuthi uzokushaya manje umuntu, athi umuntu ebhekele nabe sevele uyakumukula. Haleluya. uJesu bamukula, bamshaya, bamlimaza, baze bathatha impahla zakhe benzelana unkatho ngaleli elinye ishethi okuthiwani alinamphetho, alinasiqalo, alinasiphetho. Haleluya. Bekwenza lokho bengazi ukuthi bona bafeza inkonzo uNkulunkulu athuma ngayo uJesu azoyifeza emhlabeni ukuthi azosifela. Haleluya. Ngalelo gazi ibuthe lathi mase kwathi la sekushaya isikhathi ngoba phela amaJuda ayijaha umkhosi wawo, isikhathi sesiyashaya bayabona ukuthi laba bantu abafi, sekuthi ngoba naku sekuba late ake sithatheni sibephula amathambo. Haleluya. Basephula iselele sesinye amathambo, laba baphinda futhi bazophula esinye esingapha. Kwatheni uJesu mabembuka abamephula ngathambo. Haleluya. Kwafezeka umbhalo uthi akwephulwanga nalilodwa ithambo kuJesu, yena yedwa kunikezelele saye nazo akwephulwanga thambo. Uma ngabe ibutho limbheka uJesu limbuka lithi ayi usefile, laba abanye babengakafi kodwa yena usefile. Ibutho lithatha umkhonto liyamgwaza ohlangothini, kuphuma igazi. Haleluya. Kuphuma amanzi, kuyileli gazi esingalo namhlanje la. Ngicela sithi bekhona ongifundelayo lapha yana kuLuke kuJohn. Haleluya bazalwane. kuJohn 19 verse 30. John 19 verse 30 uthi, wathi ukuba uJesu wamukele uvinika, wathi ufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Haleluya. Izwi lokugcina uJesu alishoyo la uthi kufeziwe. Inkonzo ayisukele yona ezulwini ezemhlabeni ezofela thina ukuze nathi sibe nesabelo kuNkulunkulu. Useyabona useyenzile, useyiqedile. Haleluya. Sekufeziwe, kuphelelisiwe, wafika kwenza konke. Haleluya. Kodwa manje ufeza inkonzo yokuthi sibe nesabelo nathi noNkulunkulu. Ngesikhathi uJesu efa kwazamazama umhlaba, waqhephuka amatshe, kwadabuka nesihenqo sethempeli. Haleluya. Isihenqo sethempeli la khona ngale thempelini kwakungangeni noma ubani, kodwa kwaye kungena umpristi wawuyena owayefike abantu babe ngaphandle, angena umpristi ube uyena okhuluma noNkulunkulu. Naye umpristi wabafanele benesiqiniseko sokuthi ungcwele ngoba mayengena ngale engekho ngcwele wayengeke azabuye. Haleluya. Kodwa manje uma ngabe wayeboshwa ngamaketango angene ngaphakathi, babeka isikhathi engasabuyi, fanele badonsela amaketango bamdonse ngoba nabo babengeke baze kungena ngale ngoba kuyindawo engcwele. Haleluya. Manje sibonga uNkulunkulu ukuthi
ngokufa kukaJesu ebethelwe esiphambanweni, lowo mngcele wesihenqo sethempeli wadabuka. Haleluya. Ukudabuka kwehenqo sethempeli ukuthi mina nawe sesiyakwazi ukuzikhulumela noNkulunkulu. Haleluya. Uyakwazi ukuvuma izono zakho kuNkulunkulu, ungasalethanga mbuzi, ungasalethanga nkukhu, ungasalethanga isilwane leso sobe kuzofuna igazi laso, kodwa ngegazi likaJesu Kristu waseNazaretha lela besagwazwa laphuma ohlangothini, yile lihlanza izono zethu. Amanzi aphuma ohlangothini iwona ahlanza izono zethu. Haleluya. Ngaleli gazi nangalamanzi sisindisiwe. Haleluya. Izono zethu zithethelelwe, sihamba sithethelelwe ngenxa yegazi likaJesu Kristu elinamandla, elingapheli amandla, elingaphelwa isikhathi, elingaphuphi, elinga-expire. Haleluya. Amagazi ezilwane aya-expire, aba yini, aya-solidify, ngizosho njalo, ayaqina. Kodwa likaJesu igazi aliphelelwa ngamandla. Uthi-ke lapha-ke lapho uthi kufeziwe. Haleluya. Umsebenzi abezowenza ukuzofela thina nawe, kuba nawe ukwazi ungena ezulwini. uJesu Kristu wazosifela. Haleluya. Leli gazi elaphalala esiphambanweni yilo leli lihlanzayo, ehlanza izono zethu. uNkulunkulu wasithanda wanikela ngendodana yakhe uJesu Kristu ukuba nawe ube nesabelo ezulwini. Ufeziwe, kuphelelisiwe. Inkonzo uJesu uyifezile, inkonzo iphelele. Inkosi yomsaya inibusise. Amen.